Yeah, manje 4 ways ekhaya bazodwa abantu 4 ways ndumba yami yakhona. So 4 ways. We khaya likazodwa abantu. Ngifikile qathatha. Hleli nozodwa abantu 4 ways. Ngilungisela ibhavu manje, shaya ibhavu la 8.5 leli likhulu lokugcina. Shaya ibhavu la 8.5,000 lama celebrate. Yabo-ke Nkosi yama celebrate kodwa siyavuma. Sanibonana eDurban se4 ways mina mhla. Abangidingayo bongithola kusasa, ngiyaphumula. Mhlaba. Bafu. Mfowethu, I can see you. Yeah. Job. Sebenzile kwakuhle. Siqedile manje ukusebenza. Sengizolungela ukuthi shama bhavu siqedile.